Isinqumo sikaMgcini Mafa kuzwelonke sokwehlisa isabelomali somnyango wezemfundo sibhekene nokugxekwa okukhulu othisha bazwakalise ukukhathazeka kwabo ngokushoda kwabasebenzi, kanti isishoshovu zemfundo ziqhakambisa umthelelo omubi wokuncishiswa kwezinga lemfundo. Ngakolunye uhlangothi, South African Democratic Teachers Union isizinikele ukusiza kwezinselelo zezikole ezinezidingo ezikhethekile ngenxa yokwehliswa kwesabelomali. Inyunyana inxusa uhulumeni ukuthi akhe isimo esimbandakanya othisha abasezikhungweni ezinezidingo ezikhethekile kanye nokuqinisekisa ukwabiwa kwezinsiza ngendlela efanele. Inyunyana yothisha iSouth African Democratic Teachers Union isinxuse uhulumeni ukuba abe nesandla esilula ezikoleni zabakhubazekile njengoba ziziningi izinkinga ababhekana nazo. Le nyunyana isho lokhu ngemuva kokumenyezelwa kokuncishiswa kwesabelomali kumnyango wezemfundo. Let's say you are an educator, you are living with disability. Now you have to go to class without your assistant teacher. You can't walk, someone must assist you, but the budget has been cut, you don't have such. So you do not have access, you do not have. So it's a lot. When we're thinking and we're seeing that special schools have been cut in terms of the budget, Yabo has been cut about 37 million Gauteng alone. So it's a huge amount. If you check Boma KZN, Boma Eastern Cape, it's a lot of monies that have been taken away. We are still struggling to then respond to the question of the attrition. When someone dies, there's no appointment, there was nothing. So that tells you that it is collapsing. You can't enter an office with a budget that has been cut and think that you are going to produce quality. It just shows ukuthi system yethu instead of growing is collapsing. Le nyunyana iphinde yaveza ukuthi othisha nabafundi abakhubazekile badinga ukwesekwa okuningi uma ke kuqhathaniswa nezikole zabantu abangenakho ukukhubazeka. Ezindabeni zeSoweto TV, nginokulunga Mthembu ngiseJimmiston.